Hawu ngoba baqinisile abantu abadala bathi inhliziyo ayiphakelwa. Mina ngaqhubeka ngathandana nentombazane beyingijolela ngingaboni ukuthi sekukhona ubafo ongilekelelayo eceleni. Abanye beze kimi bathi yemfo yazi wena umuntu wakho uyakujolela bese ngiyabakwatela labo bantu ngibablock efonini ngingasafuni futhi ukukhuluma nabo. Ake ngikusize namuhla ngoba angifuni uwe la ngawakhona nami. Ngithandana noThandeka waseDondoni. UThandeka nje sathandana naye iminyaka ithi kubani? 3 years solo siyibambile. Kodwa kulonyaka wesi3 bese kungasimnandi. Yazi benginokuthi ngiyamfonela angayibambi ifoni. Kuthi ngelikade after 2 days ama miss call solo ngiwashiya nje bese ushaya please call me uyabona call back athi please call Thandeka. Ngithi angimfonela ngithi hawu Thandeka 2 days yonke ngikuthole efonini wena ubuya kimi ngo please call me sekulesikhathi sabo WhatsApp indaba ungangifakeli voice note or something ungitshela ukuthi uyaphila mina ngikhathazekile ngawe. Athi hayi khuleka ngi-right. Ngithi hayi phela ngidinga i-explanation. Athi hayi bo explanation yani. Ngithi hayi ngikhathazekile ngawe ngoba ngiyi-boyfriend yakho and 2 days yonke asikhulumi kanti mfethu wenza njani mawenza kanje. Avela athi hayi bo wangipheka wangithulula ngimbuza ngisiyingane mina. Yazi makaphakama amasho njalo mina ngizehlise ngithi okay ke ngicela ungitshele ukuthi kahle indaba bongaphendula ama calls ami. Yazi ngikhumbula kahle lathe khona hayi okushuthi ngikunkomishana unguzondo wena noma ungumadlanga uyangipheka uyangithulula ngembuzo. Ngithi hayi bo Thandeka bo ngicela kahle sikhulumisane ngenhlonipho yabona unginike le respect engideservayo njenge boyfriend yakho. Athi hayi khuluma phela lento bowufuna kuyisho 2 days yonke ngoba lana ifoni yami uyiqwalisa ama miss call ngithola ama miss call ayi19. Ngithi hayi man yazi kunento engizwayo la kukhona bafowethu abangitshela ukuthi wena ulandwa yiveni 4x4 emhlophe ngama Friday ikulethe lapho uhlala khona ngama Sunday afternoon. Lento leyo iyangihlukumeza yabona bengicabanga ngayo. Ngicela ungitshele ukuthi kahle kwenzakalani ngoba futhi uma bangitshela ukuthi wena uthethwe iveni emhlophe 4x4 bese awutholakala efonini kahle sukuyiphi. Athi hayi ngiyakuzwa ke Judge President Judge Zondo. Angazi ngakubiza ngaliphi ijudge elikhulu ngoba hayi uyangipheka uyangithulula mhlawumbe ufundela ubumeli kulento okiyo ngoba uyangipheka nje uyangithulula ngembuzo hayi